le engithi lithi iBhayibheli kwabaseKorintha 17 ningagodlelani kuphela kubo okwesikhashana ngokuvumelana ukuba nithole ithuba lokukhuleka nibuye nibe ndawonye ukuze uSathane anganiyengi ngokungazibambi. Ngenye indlela lencwadi ikhuluma ukuthi if omunye kugodlelile awuzokuzwa lokho okufanele ukuze uqinise ukuthi ake ngihambe ngiyokuzwa komunye. Ngesikhathi uyokuzwa komunye iphutha ukuthi ukugodlele. Ingakho ke kukhona esintwini ukuthi khona ukusoka ngenye indlela ukhumula ibhanji ukuze uthinte umuntu inyama ngenyama. Lokuthinta inyama ngenyama kuyasiza futhi ezintweni eziningi khona la esintwini. Uma ukhula sidlala enhlabathini ngesikhathi usemncane ungakafiki la kuthini sokuyahlaselwa sokhona izinto zenjabulo. Uma ufake ikapisi noma kuvalekile lokho kuthiwa kuyasikwa bese kubizwa ngokusokwa. Uma kuvalekile umudlala enhlabathini yangena ngaphakathi ejwabini leli elisuswayo sokuzoba khona izilonda. Ngesikhathi kuba khona izilonda kusho ukuthi sokukhona uzothi ukukhula kube sokukhona indawo eseyilimele kuwena ngoba leya ndawo inozwelo olukhulu kakhulu. Okunye okwesibili khona esiZulwini kubuye kube indlela le yokuthi ningathelelani. Uma ukade uyakochitha amanzi unejwabu kuyenzeka umchamo wakho ugcwale ejwabini ngesikhathi ubuya, kanti uma livulekile uyakwazi ukuthi imbobo iqondise ngqo ukuchameleke phansi kungabibikho olubambekayo ngoba ngeke uyithuntuthe indwangu ungayikhamile. Kusho ukuthi uzofanele uyikhameke lento ngoba wena uvale ngendwangu la. Ngesikhathi uyikhama kanti usiqobela inyama uyabuya uqoba inyama sesidla umchamo wakho. Ingakho ke kuthiwa ngokwesintu umuntu ongayile kosoka akabaphakela abantu abadala ukudla ngoba uzobadlisa umchamo wakhe ekade ukhama kule ndwangu ayithwele. Kanti if indwangu isukile uyakwazi ukuthuntutha bese ubuyisela lapha.